Ukuba Thixo amathambo ayakwazi ukuva kunganjalo nakwabethu ubomi. UThixo kumprofethi uHezekeli wathi kuye, thetha phezu kwala mathambo, uthi mathambo ndini, liveni ilizwi likaThixo. Wabuya umprofethi uHezekeli wathi, mathambo hlanganani. Uthe woko nje njalo kwenzeka, ngoba kaloku uThixo wayegcina isithembiso sakhe awayesenzile kubantu baseIsrayeli, into yokubana uyawuvuselela uluntu lwabo. Singake kulo nyaka, sithandwa zam, singacela ukuphiwa amandla oba ngumprofethi uHezekeli wokuthetha izinto zenzeke. Singacela ukuphiwa amandla okuthetha phezu kwezimo zethu khona ukuze ziguquke zibe le nto kumele zibe yiyo. Ungakulo nyaka xa izinto zingahambi ngendlela, ungakhumbula into yokubana wena wanikiwe amandla okutshintsha izinto, wanikiwe amandla okuphilisa, wanikiwe amandla okuqalekisa, wanikiwe amandla to speak over anything oyifumane oyifunayo ebomini bakho. Ungakulo nyaka ungafunda ukuthi simondini live ilizwi likaThixo ze uguquke ube le nto kumele ube yiyo. Singakulo nyaka singaxela uYakobi si-entertain iingcinga ezingendawo. Kwincwadi kaYakobi uthi uYakobi phaya into yokubana yonke into ebendikade ndiyoyika indahlele, not knowing okanye not remembering into yokubana izinto ezimehlelayo zizinto esezaqala kuye engqondweni zabuya zamanifesta ebomini. Nto leyo ethi amandla esinawo ahlelanga olecakamini yolwimi lwethu, kodwa ahleli kananjalo sezingqondweni zethu, ahleli ezingcingeni zethu, ngoba kwa into ecingayo ukuba yinto ongazokwazi ukuphila nayo ukuba ithe yenzeka, ungangayicingi, ungazinqanda, ungala ngokucinga izinto eziza kuthi zokwenzeka enyameni okanye ebomini ungakwazi ukudila nazo. Ngoba uYakobi phambi kokuba alahlekelwe yiko konke owayenako, waqala wayicinga into yokubana ngalahlekelwa kuko konke, waze wahlala wazinza kweengcinga zokubana izinto zakhe zonke angaphulukana nazo. Kuthe kokwe nje njalo yaba ngathi zizinto ezisuke zenzeka, not knowing into yokubana yonke into iqale phezulu entloko. Amandla owanikiweyo awahlelanga kuphela ulwimi lwakho. Yiyo loo nto kabuya uThixo encwadini yakhe athi sona ngokuthetha, sona ngokwenza, sona ngokucinga, ngoba amandla ethu usinikile. Ukuba Thixo amathamba ngakuva, nathi izimo zethu zingakuva.